Uyabazi labo bhuti abasebenzela uhulumeni, laba kwamasipala, labo bhuti abasebenzela iminyango kahulumeni ngokuhlukahlukana kwayo, bo Department of Education, bo Department of Human Settlement, abanye babo bakwa Home Affairs. Ubabona ngokuthi bagaxe entanyeni i-access card noma ikhadi le lasemsebenzini la ntanyeni, futhi nje abaligaxi lodwa lelo khadi, bese bafaka nezikhiya zemoto, bafake nezikhiya zasendlini kulengeke la ntanyeni. Uma udibana naye emsebenzini, ningabe nisebenza nonke la udibana naye khona ubhizi hohlo noma yakuprinta hohlo ile ikhiya phela ziyashayisana, ile ikhiya ziyashayisana. Uvakhumula izibuko, akhiphe ihandkerchief azisule ayibisele esikhwanyeni. Asebenza ngekhompyutha, uthola lezi buko sebazibeke la. Uyakusiza lapho wena uyilunga lomphakathi, lezi buko ngathi zizowa ukubuka kanje, ava kubuza athi iphi i-ID yakho, umnike. Ngathi ufuna lo wena ongakuphathanga, ngathi ayisertifayiwe, uthi wena hayi ngiyiphethe certifayiwe, ayithathe acofa phinda akunike leyo ID yakhe esertifayiwe. Akubuza athi i-proof of resident uyiphethe, uphendule hayi ngiyiphethe, ayithathe ayibuke aphinda akunike, aqofe lapha. Uzabe uyibizisa omunye wasebenza naye. Yethemba usondele la ungibonise. Okay, bese lana sifaka ubani u-upload noma usubmit. Oh, yazi mina ngihlale ngiclick usubmit yenzeka, mara namuhla ngibe ngaqofa la ukuthi khona upload. Okay, akunankinga Themba, ngiyabonga. Alright, siswami ngicela uyohlala phasi ngizakubiza, kusakhona into engiyifaka la ku system. Hey, labo bantu uthi uphume nabo uyothenga ilunch la mgwaqweni kuyobukwa nina, ngoba bahamba ngathi yinja idabuke eketangeni, ngoba uyosola khalisa le ikhiya ezilantanyeni ne-access card yasemsebenzini. Ahla ayohlaba abantu ngamakick and bhoboza le layinini kulabo mama abathengisa ukudla emgwaqweni. Uyothenga iplate le lunch, athi angalithenga iplate le lunch, sesiyadla singama-out, sihlele etafuleni, usigwaza ngamakick and bhoboza ngaphansi kwetafula. Hayi angingakhulumi kakhulu, bangaze bangishaye uma bangibona emgwaqweni. Hey, labo bhuti laba anjalo nje uyathanda ukuthi makazi-introduce ebantwini, bambuza ubhuti wena ungubani. Hayi no, abathi ubhuti ungubani, uthi hayi no mina ngisebenza ka-Home Affairs, ngingubani wakazibani. Uqala ngokuthi usebenzaphi, and futhi kuba ngathi akakuphendula wena ngeke umbhilive ngoba uzothi akuphendula lo mbuzo wakho, so sondeza le access card kuwathi uyabona la